osesibingelele ubingelele nje kwakhe kusho okukhulu kithi ngoba phela umama wethu kumele simuzwe yabona nje umuzwe enyameni umuzwe emoyeni ukuthi usekhona umama wethu ekhaya ingane mawungekho zithi angekho ugogo mawungekho zithi angekho ugogo siyaphuva kodwa masengifikile ngibona nginyakaza nathi ukusekhona umama wethu siyitholile sizolalela ukuthi bazosifunzani namhlanje uJesu Kristu inkosi siyabonga kakhulu ngempela sesifika lapho esithi khona umuntu akahlanze inhliziyo yakhe wonke umuntu akahlanze isitsha sakhe wonke umuntu akathi inkosi izwi lakho libuyele emuva nabatha ningawenzanga umsebenzi yabajine kanza kwethu vuka ekuseni kuningi namhlanje wakuthiwa bhekana ngaphandle maningi amathemende ebelweya kuyokhuluva kuwo nokuyophula kuwo kodwa ukuze bukhonile ngomthanda wenkosi kulesi sikhathi ngifisa ukuthi ngithi ngibuyele emuva ukukhona engiphetheyo ngifisa ukuthi ngibuyele emuva ukukhona engikuzuzukele sizolika apostoli azosikhonza ngezwi azoshela ukuthi ufuna sihambe kanjani sizofuna lesi sikole esashiya bonke lesashiya lapho esasikhona sazosibala usuku losuku lokufunda awulali mazama ukufunda incwadi yakho ngoba phela kuthina ukuthi sasumasho ukuthi awubosane befunde lokhu nathi namhlanje sizofunda namhlanje esizorevisa sasa sizothi uNkulunkulu akakhuluma osenhlizweni yakhe nangalesi sikhathi uJesu Kristu inkosi.